Namhlanje sifunda ngezinsuku. Lona nguLethu. Uneminyaka eyisishiyagalombili. Usuku lokuzalwa kwakhe lungomuhla wesibili kuMashi. Usuku lokuzalwa kwakhe lusekwindla. Lona nguDaniso. Uneminyaka eyisishiyagalolunye. Usuku lokuzalwa kwakhe lungomuhla wesithathu kuJuni. Usuku lokuzalwa kwakhe lusebusika. Lona nguSara. Uneminyaka eyisishiyagalolunye. Usuku lokuzalwa kwakhe lungomuhla wesine kuSepthemba. Usuku lokuzalwa kwakhe lusentwasahlobo. Lona nguJohn. Uneminyaka eyisishiyagalombili. Usuku lokuzalwa kwakhe lungomuhla wesihlanu kuDisemba. Usuku lokuzalwa kwakhe lusehlobo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.